uNkulunkulu akakulonde kubusise kama ku Pastor Uningi channel yofliki asiphile sonke siphumelele kona konke sikwenzayo. Inamba isesexona lisinga prefect mbama kuphela, not WhatsApp, not my SMS. Akukho la kuthiwa khona no WhatsApp yasebenza noma ama SMS yasebenza. Kuyisingisi esithi no WhatsApp, no SMS. It's just in English. Akusho ukuthi isiZulu. So abantu bayifunda ngesizulu. Sibheka lo avuzwa reward 2311 uthi uma uphupha uhlamba umuntu owashona igazi. Uavuzwa ke akakwazi ukubingelela, akakwazi ukucela, yabona. So okay, ngiyakhathala. Ukugeza umuntu ukuhlamba ukugeza is to bath someone who has passed on, a deceased person. Usually the person had igazi, yabo, so lo uyamgeza, uyamhlamba, uyambhava. Ngokwesintu ke, okay, asenza kanje. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu lobuma umgeza igazi, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu washona ngokuzuma engazange ahlambuluke, avuma izono futhi acela intethelelo noxolo ngegazi alichitha elingenacala. Isaiah 59 verse 3, ngokuba izandla zenu zingcolile igazi neminwe yenu ububi. 2, ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu lobuma umgeza igazi, ngoba lokho kusho ukuthi umufi kungenzeka washona echithe igazi futhi kumele nimshwelezele niphinde nimhlambulule ukuze aphumule ngokuthula kwelamathongo. 3, ngokwesintu kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu lobuma umgeza igazi, lungasho ukuthi kungenzeka umufi washona ngengozi futhi azange ligezwe liphinde livalwe inxeba. Shuli naso sikweletu azivale ngokuthi number 4. Ngokwesintu kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu lobuma umgeza igazi, olusho ukuthi ke alwenziwanga noma kalwenzekanga ngendlela efanele usiko lokuvala kwenxeba. Ukuthi kungenzeka alwenziwanga nhlobo noma alwenzekanga ngendlela efanele usiko lokuvala kwenxeba nokugeza kwenxeba, yayibona. So kukuwe njengomuntu osuke uphupha la ukwazi lo muntu kungenzeka wafa echitha igazi noma lo muntu wafa ngengozi, yabo. So asibonge, be blessed.